Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. If ufuna ukuhlezi updated ngesizini zakho la eMzansi, ungakhohlwa nje ukuthi usubscribe le channel and uphinde uklike i-bell for ama notification. So kule video namhlanje ngizokhuluma ama-teaser Uzalo. Ngizokhuluma ngendaba ayithinta uNosipho. Khumbula ukuthi phambilini kwe report ukuthi uNosipho nayo Pastor Gwala bahamba kuZalo. Uzalo impela liconfirmile leyo ndaba ukuthi icontract yabo uNosipho noPastor Gwala iphelile kuZalo and baveza futhi bazohamba ngayo lapha na season 9 eqaleni kwawo. So kule video namhlanje ngizokhuluma ngendaba kaNosipho ukuthi uzohamba kanjani. Sesa checka lapha na kunama source enendaba impela ke siyitholile ezimnandi ifumlandelwalo Uzalo indlela uNosipho azohamba ngayo and ivezwe lama source ama-teaser ukuthi uNosipho uzoyenzana uzohamba kanjani. So ama-source yadila ngalo Uzalo bese sitshela ke indaba yakhe uNosipho besitshela ama-teaser izinto emele silindele ku season 9 uma uNosipho esezohamba. Baveze ke indaba ezibhlungu ukuthi uNosipho uzoxabana naye uPastor Gwala ngalendlela ukuthi uNosipho uzogcina ekhipha isisu. Uzothi makusenjalo uMangcobo uzobuya khumbula ukuthi kuyaba neindaba ukuthi uMangcobo uzobuya kuZalo ngawo lapha na uMarch. Ngempela lezo indaba ama-source ayiveza ukuthi ngempela uMangcobo uzobuya and uzothi mayibuya uMangcobo efuna uzosiza yena uNosipho efuna ubona umzukulu wakhe uzothola ukuthi umzukulu ufile uNosipho uzobe semkhiphile and lapho uNosipho bazobe sebexabana yabe nawo uMangcobo and then uNosipho uzofuna ukubulala yena uMangcobo. I-reason yakhe uNosipho ezomenza ukuthi efuna ukubulala uMangcobo ingoba uzobe eyisolo ukuthi usekhiphe umntwana and futhi uzobe ekwatiswa ukuthi uMangcobo ade ngekho ezumzalo all along the time uNosipho edibana nezinkinga. Uzobe ekhalela lokho kuNosipho ukuthi wena ezumama uMangcobo ade ungekho all along mina ade ngidibene nezinkinga la serious wena ungekho uqhamuka usufika manje sengize ngakhipha ivisho isisu. So impela indaba izoba kanjalo kodwa bavezile ukuthi umuntu ogcina ukudubula kuzoba uye uMangcobo uzodubula yena uNosipho eshone. But ke ngizokhe ngubhekela ukuthi ama-teaser kahle istory sakhona kahle sikanjani nalama ama-teaser nje i-summary indaba ezokwenzeka i-storyline sakhona. So ngicela ungakhohlwa nje ukuthi like le video ngizokubuyela ke nezinye indaba ngi-update makhona futhi okunye engikutholayo. Danke ngiyabonga.